ukuyithatha nosiqhemeza nozama ngevuka Mzansi Ukhozi FM. Turn it up. Sikele kuhlela sithi khona ke #Westbank how to makisimo semali singesihle yona ndaba silibheka because iqiniso lithi kusikhathi abantu baye nazo imali kusisikhathi singabikho imali. Wenza njani ke mawukuthi sekunzima ngempela uthikhokhele ke installment semoto yakho ngenxa yokushoda kwemali. Asikho isidingo sokuthi ufanele noma ke udlulisele ke imoto kumngani uJunet Duma ke waWestbank uzobe sitshela ukuthi ke singenza kanjani ukuthi sikwazi ukuthi sikhokhe kahle sikhokhele imoto zethu. Uma ukuthi ke imali incane ukudlula ke iphakethe lakho uma uqeda ukudla isidlo sangesonto emini udinga nokwazi ukuthi ke ungayenza kanjani ibudget yakho ukuze ukwazi ukuthi ke ukhokhele ke installment esilandelayo. Thinde ke uthumele ke i-tweet ku @Westbank nesihloko ke esithi ke noma i-hashtag yethu @WestBank how to noma ke ubhale ke umbuzo wakho ekhasini la kwa Westbank Asset Finance likukhona ku Facebook. Junior asikubingelele sikwamukele ku Khoze kusena namuhla. Ngiyabonga kakhulu Siqhemeza ngiyanibingelela nani nabo bonke abalali bokhozi. Iqiniso lithi sibaningi shedolwazi imali kulezi insuku lezi. Kufanele ngempela wenze njani mawukuthi uyabona ukuthi awunayo ngempela imali yanele yokuthi ukhokhele installments emonto ezayo. Yes, ngesikhathi uqala uhamba lakho lokuthenga imoto nje ngenhlanhla isikhathi esiningi phela ngisikhulumile ngebudget so budgetile wabona ukuthi hayi kulo 5000 rand enginawo mina imali engizoyikhokhela emoto ngizothatha nje 3500 ukuze phela ngibe nayo imali ebhekana nezimo eziphuthumayo. Kodwa ke uma kwenzeka ukuthi hayi isimo sibe ngaphezulu kwamandla ubone ukuthi hayi awunayo ngempela imali yokukhokha imoto kulenyanga nginganxusa nje abalali ukuthi uthintane nebhange lakho ngokusheshsha ngaphambi phela ukuthi kufike lesikhathi ukuthi ibhange lidonsa imali lingaze lidonsa ukudonsa imali kanti imali ayikho. Ngiyathembisa ukuthi ngeke uzungene enkingeni uma ukuthi uyasithinta ngoba phela inhloso yethu ukuthi sikusize wena tshela nje ibhange ngesimo sakho ukuze likwazi ukuxoxisana nawe libone ukuthi izipindele ezingakusiza ngalo. Uma kwenzeka ukuthi hayi into nje eyenzeka kanye ngesiphinde sivele lesimo uyakwazi ukuthi hayi sikuvumele ukuthi ukhokhe installment yakho ngenyanga elandelayo noma sivumele ukuthi usicaze installment yakho kancane kancane. Uma ubona ukuthi hayi imoto iyabiza ngeke uyahluleka kwangempela bese uzama ukuyidayisa kusayile leso sikhathi ukuze uthole imoto eshibhile lingaze lonakala igama lakho. Uma ubona ukuthi hayi kahle kufike ekugcineni izikweletu seziyangihlula ngisakwazi kunhlobo ukuyikhokhela ngenzeka ukuthi kufanele ungene ngaphansi kohlelo lokubuyekeza phela kwezikweletu like libizwe ngokuthi i-debt review. Akuyona ke into esimanga Siqhemeza abantu abaningi babe namahloni ngoba siyazi phela lezi zinto ziyenzeka. Wena nje thembeke ebhange lakho ukuze ukwazi ukuxoxisana nalo ngendlela entsha yokukhokha ukuze kulunge phela isimo sakho semoto. Ngiyanxusa kakhulu asikho isidingo sokuba namahloni siphila kulomhlaba siyazazi lezi zinto ziyenzeka. Siyacela nje ngiqondisise kahle ukuthi ngeke uzungene enkingeni khulumisana nebank uze kuthina ungalokho uzama ukubaleka. Kukhona into ejwayele ukuyibona ngazo mina kuphela mhlawumbe uthola ukuthi kuyinkundla zokuxhumana kuba nama advert akhona emaphepheni kuma website njalo nasendlini ezincane phela uthi uyangena ema bathroom nayo lento ikhona. Uthini ngeinkampani zabantu abathi bazokukhokhela installment ngoba bathwala isikweletu sakho semoto into ekhona leyo noma abantu abafuna nje ukuthi bayisize bona igebengu. Qaphela kakhulu ukunikeza umuntu imoto yakho ngoba phela le ikhangiso lesifama ukuba nobugebengu kwangempela uqhemeza ubambile impela lento esibonile nje isikhathi esiningi ukuthi abantu abazama ukuyibandakanya kanye nazo zonke lezi zinto lezi abaphinde bayibone imoto zabo ngoba phela izigebengu suke zimile la zilinda ukuthi ungene enkingeni ukuze isebenzise leso simo sakho sezimali ukuze zikwenze isilo sengubo. Khumbula nje ukuthi isikweletu sakho semoto ngesakho noma ngathi imoto uyinike bani isikweletu sona sihlala nawe awukwazi ukuthi usithwese omunye umuntu. Uma unika imoto uma ngabe unika umuntu wesiqhemeza imoto yakho ngaphandle kokusayina kwamaphephe ebhange agunyaza lokho uphula isivumelano wasayina eqaleni nebhange. Ngisho ngakuthiwa ukhokha kahle lowo muntu usasiphula lesivumelano. Uma engakhokhi kahle into eyenzeka nayo igama lakho futhi elonakalayo. Sinendlela ke abasisaba wasebank nje ukwazi ukuthi hayi ungashintsha umnikazi bemoto ubuye komunye umuntu ngokusemthethweni then isikweletu siyacinywa ke egameni lakho lo onemoto kube uyena okwazi ukukhokhela leyo moto. Ungasithinta nje ucele lokuthi sikubiza nge-private finance. Sengivala lephuzu nje wesiqhemeza uma ubona ukuthi simo ngeke silunge emaduze akunamuntu ngempela ufuna nokuthenga le moto yakho uyakwazi ukuvesa usifonele uyibuyise ibank kuthina ngaphansi kwehlelo selibiza nge-voluntary surrender. Ungalindi size sikufonele thina ngoba i-credit rate code yakho uma ngabe uletha phansi kwalo hlelo alibi senkingeni.
Wow. Ake ngibheke la kule mbuzo emibili esisalele ukuthi ngayithatha imibuzo yabantu kwinkundla zokuxhumana basibhalela #WestBankHowto. Angiqale ku Facebook ngibheke la nguGugu Rockafella uthi uyibona ezobhekana nesimo esibi kakhulu maduzane nelifisa ukuthi umcebisi ukuthi angenze njani. Akafuni ukulahlekelwa imoto yakhe noma ukuthi ayidayise usekune installment esezamphutha kaphambeleni ezimbalwa kanti ufuna ukwazi ukuthi yini angayenza uma enenkinga njengaleyo. Siyabonga bandla Gugu, siyabonga nje ukuthi asibekele kulombuzo wakhe #WestBankHowto. Into yokuqala nje angayenza ukuthi athintane nebhange lakhe ukuthi basize phela ukuthi abatshene ukuthi hey ngisenkingeni ngizimisela ngokukhokha okwamanje ngisasenkingeni. Ibhange lona ngiyathembisa ukuthi lizokwazi ukumsiza. Uma nje uma ufuthi uthinta kuqala angalende kube kuyithini isimthintayo kube lula-ke kube ngcono futhi uma ukuthi uthinta ibhange ngaphambi kokuba uqale ukuphuthi i-installment zakho. Maningi amathuba ukuthi ibhange likuvumele ukuthi phela ukhokhe imali encane kunale ovele installment yakhe kuyisona bese uyakwazi ukukhokha le mali owayiphutha uma ukuthi isimo sakho semali siba ngcono. Kodwa ke lokhu kusuke isivumelwano senza nebhange awukwazi ukuvese nje wena uzenzela isinqumo ukuthi hayi ngizokhokha kancane noma ngikhokha malini. Bayabheka ukuthi ungenze njani ukuze phela igama lakho lingale mali. Kufanele wena ubheke ukuthi yiziphi nje izinto ongakwazi ukuthi wonke ngazi imali. Into efana nokuthi ubumnandi kuma-restaurant ukuthi uyeke kancane noma ukuye kuma-bascope uthi ukuma nje kancane ukuze isimo sakho sibe ngcono. Mawuqeda lapho ukhokha lezo installment oyiphuthile kancane sesi-right isimo sakho uphinde empilweni yakho oyithandayo. Okay, Jini, sibonga kakhulu isikhathi sasavume sokubona futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo. Ngiyajabula kakhulu ngiyabonga Sigqemeza bahlala balaleli sizoqhubeka kulona lo daba nangesonto elizayo. Kama lakho uJunior Tumo vela #WestBankHowto kade sifundisa la ungayikhohlwa ke lo hashtag leyo. Phinde sibonga kakhulu kuyena ngamathiphu kama usizo kakhulu asithatha siphawone kakhulu kubantu abadonsa kanzima kweze imali ngalesi sikhathi lezi sifundisa iningi enohlonza kakhulu kwamina uqobo namhlanje ngokuphathwa kwemali. Siphinde nje futhi sibheke izifundo ke zethu futhi sithe sayifunda. Ngokuqala nje ngikubhekile indaba ukuthi kumele ulithinte ibank ngaphambi kokuthi ke uphutheleke ukhokha kungokuqala. Lokho kwesibili ungaya na kuwebsite yalo ibank wazisa ibhange futhi ukuthi awukwazi ukukhokha inyanga ethile uma ke usaba ukuya ke ebank ngqo. Kanti futhi ungaphinde ukwazi ukuthi ke unike omunye umuntu noma awukwazi ukuthi unike omunye umuntu imoto yakho uma ke umazi noma ungamazi lo muntu lo ngoba ke imoto isegameni lakho kusuke ngashintshile lokho. Ngesonto elizayo besibheka ukuthi ke ukuphutha ke ukukhokha installment ungaba namthelela muni kwi credit record yakho. Uma ke ungazi ukuthi yini i-areas account kuyokusiza ukuthi ke ulalele. Thumela ke imibuzo yakho kwa #WestBankHowto ku WestBank ku Twitter @WestBank ku Twitter noma kusibhalele ku Facebook ekhasini ke labo ke la kwa WestBank Asset Finance le ku Facebook ukwazi ukubuza ke noma ke uphawule nganoma yini wathanda ukuthi ke uyiphawule. 822